Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ubuyise ithemba kwabaningi ngesikhathi eveza inkulumo yokuthi sebeyaziwa abantu ababulale abantu elusikisika ababalelwa ku-18 emzini emibili ngesikhulu ehlungu. Ngibingelele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwane Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ujabulise abaningi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ngesikhathi ekhuluma kwenye yezikhulumo ethi sebeyaziwa abantu ababhubhise emzini emibili babulala inqwaba yabantu esikhulu ehluku elusikisiki ngomgqibelo ezidatha kuzo. Ungqongqoshe uveze nokuthi kuzohanjelwa imizi yezisulu njengoba kungenwe emzini emibili ngomgqibelo ezidatha kuzo kwaphotshiswa inqwaba yabantu sebebonke babalelwa ku-18. Okhulumela ungqongqoshe wamaphoyisa uHomokelo Homothi uthe bazohambela lo mphakathi kanye nalemizi okubulawa kuyo abantu abangu-17 kwathi oyedwa wesi-18 oshonele ezibhodlela ngoba ebesesimeni esibucayi. Uthe emva kwalokho bazobe sebehambela umphakathi bewududuze ngaso lesigameko ezivelile. Uthe-ke nake bazokwenza sure ukuthi ezokuphepha bayeqinisa endaweni. Abantu bajabule kakhulu bezwa amazwi kaMinister uSenzo Mchunu eziguleni zokuxhumana. Uthi Macele nokuthula uthe indaba endala ke leyo kube kuyenzeka sibaboleka umkhwanazi athi wanya kube uDan Captain. Uzamani Mngomezile uthe Dan Captain uphele kamshikilana uthe babulewelani bo abantu abesefaka ama-emoji akhala. Usandile Mtambo uthe ababoleka umkhwanazi lapho kuzoshesha. Ulwazi Somzana uthe yena kungani ekhuluma uMinister engakababambi abasolo. Unduduzo Ncece uthe abadutshuli banezihliziyo ezimbi. Usithe Langa uthe nenzani emva kwabo noma niphethwe imbewu kaCele uthi sisaphenya singamaphoyisa. Bafeni maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje etathela YouTube sengiphuma kanje ngifuna ukuzwa ke ukuphala kwakho nawe ngaso lesigameko eshiya abantu abaningi bekhathazekile futhi belimele emoyeni lapho kubulawe khona inqwaba yabantu ngesikhulu ihluku.